bathi asifactorize u49x squared minus 49y squared. U49 siyazi ukuthi uyi-perfect square ka7, bese u-x squared uyi-perfect square ka-x, u-y squared uyi-perfect square ka-y. Sithe iformat yethu u-a plus b, a minus b angithi. Bese lokho kusinika u-a squared plus ab minus a, okay, minus ab plus ab minus b squared. A b bakhanselane kusale a squared minus b squared. Uyabona ukuthi la ku-equation abasinike yona i-format yethu vele u49x squared minus 49y squared ufana no-a squared minus b squared. Siyazi ukuthi u7 i-factor ka49, so sithi 7x squared minus 7y squared, noma singathi 7x plus 7y, sithi 7x futhi kodwa minus 7y la. Uyabona njengwe a plus b, a minus b. Yeah. Sesifactorizile ke ama difference of squares ethu. Noma singathi ke 49x squared minus 49y squared, ngoba uyabona ukuthi uma ufaka la u49 ufaka la ku x squared ufaka la ku y squared uzothola impendulo efana nale yasekuqaleni. Uma sithi 49 x plus y, x minus y nakhona uma ufaka la lo 49 uzothola futhi impendulo efanayo. So ziningi indlela zokwenza ama difference of squares azokunika futhi impendulo efanayo, azokubuyisela kwimpendulo yasekuqaleni.